Awasebenza amantombazane. Ngiyabuza nje ukuthi yini ekhalisayo. Ayikho into engikhalisa ukuthi umoshela isikhathi wanginyanyisa. Umoshela isikhathi. Umoshela isikhathi. Unyanyisa wena. Umoshela isikhathi. Isikhathi sami nje engisizela. Uyangimoshela isikhathi uyanginyanyisa shem. Yo, hayi ngathi nganyanya. Ayikho into ekhuluma. Yonke ngilethele yona le. Ayikho. Yonke ngilethele yona lo. Mfethu la sokhuluma kahle. Yo hayi silungisa izinto la uzobukisa ngami manje. Na Mbukelo hlelo silungisa umjolo masikubingelele bese siyakwamukela futhi kwi-episode yakho yohlelo lanamhlanje silungisa umjolo. Yazi ukuthi lolu hlelo ulithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Once avela kwi-camera yakho noma kwi-phone yakho, kwi-laptop yakho suke siyobheka indaba eziningi ezithinta umjolo ehlukahlukene. Ngabe nayo unenkinga ezithinta umjolo, email us njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukulike, usubscribe, uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Join as a member, uphinde futhi upress nangu thanks lapha ya. Khona uzokwazi ukuthi usilekelele thina ukuthi sikhulise i-channel yethu. Ake sihambe siyobona namhlanje ukuthi silungise indaba kabani, uthini kuthina nanokuthi izohamba kanjani. Ngiphelezele siwabone. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguSimphiwe wakwaZondi, ngidabwa endaweni yaseNdwedwe. Ngibhalele lolu hlelo usilungisa umjolo. Ngezathu sokuthi bengifuna bangilekelele enkingeni enginayo mayelana nomuntu wami ebengijola naye. Mbukelo hlelo silungisa umjolo masikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yethu yanamhlanje. Uyazi-ke sahlala nje phansi suke sesizokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta imijolo eminingi in and around the country. Uyazi ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. Njengamanje download i-app yakho ube nayo and then uregister using our promo code umjolo. Eceleni kwami khona usisesinayo njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi ungubani wakabani nanokuthi-ke uzithola la namhlanje ngoba yini. Dadewethu sawubona. Unjani mama? Ngiyaphila. First things first, ungizwile mina ngudlala Matifane. Usisesinaye namhlanje ungubani wakabani? Igama lami nguAphiwe Ngasosilo. Aphiwe. Ngihlala eOPPN. Okay. All right. No, siyajabula kakhulu sibe nawe namhlanje siswa sophepheni. Ulapha ke namhlanje ohlelweni simply because kunomfowethu ekuthiwa uSiphiwe othe ufuna ukuthi ahlale phansi nawe nikhulume nina nobawu2. Wena nje ngokwakho uSiphiwe umazi kanjani? uSiphiwe kwakumuntu engangithengana naye, ex yami ngisho kanjalo ukuthi i-ex. Kwakumuntu wawuthandana naye, i-ex yakho. Mhlambe awumind ukusitshela ukuthi yini yazenza nahlukani noma mhlambe izinto ongathanda ukukhuluma ngazo? No, uSiphiwe kwakumuntu sinamantombazane kakhulu. Uyafavor nje, wayefavor. Wayefavor into engayihlukeni, wayefavor kakhulu. So mina futhi engenaso isikhathi sami. Okay. So ngicina ngaqala nga-understand kwaphela yabo umsebenzi awowenza. Phambili kosuku ngicabanga ukuthi ngeke ngikwazi ukuqhubeka naye. Okay. Asicheck mhlawumbe i-personality yakhe ngale ukuthi mhlawumbe umuntu ofebayo. Kwi-relationship umuntu kanjani? Uma ungamchaza nje ungamchaza njengomuntu owe kanjani? Umuntu othanda ukukhuluma nabantu, ethanda abantu, enomusa, ehlonipha futhi bahlonipha abantu. Yeah. Yes. Okay. So namhlanje usibhalele la kwishow wathi ufuna wena uze la nizohlala phansi nikhulume. Mhlambe what went into your mind mengabe ubona ukuthi njengobula udinga uSiphiwe? Ubuyitshela mhlambe ukuthi simply because ufuna ama love back noma khona okunye mhlambe okumo afuna nixoxe ngakho? No, ngicabanga ukuthi ufuna sibuyelane because akukho konye engingacabanga lapha njalo. Okay. Asithi ke mhlambe umjinto ufuna nibuyelane. Uyawabona mhlambe ama chances ukuthi athola ama love back? Awabona. I know. But ke uready ukuthi umbone ukhulume naye? Yebo, ngiready. Ayike uyezwa mbukeli Aphiwe uready ukuthi ambone uSiphiwe bakhulume naye sizwe kabanzi ukuthi kungani emlandela kwishow bezokhuluma njengoba uzwa ukuthi labantu bobabili abasathandani sebahlukana i-ex ibhale yathi dingi ex yayo ize la bezokhuluma bobabili but i-ex yasola ukuthi ungazi ukuthi kufuneka ama love back la kodwa noma kunjalo
yasithembisa ukuthi ngeke awathola. Silindeke ukuzwa ukuthi yena uzofika athini mengabe efika la. Mfethu. Grand. I know, ngimnandi mntakababa. Ubhalele kwishow mfethu. Wathi ufuna sikulandele uAphiwe, right? And mengabe simlanda uAphiwe ufuna ukuthi uzokhuluma naye. Sikwenzelileke mfethu iqiniso. Nangu sekhona njengamanje sikhuluma naye and sengilizwile mhlambe iside lakhe, but angifuna ukuthi ngikhulume naye kuphela. Ngifuna ukuthi before nginidedele nikhulume nabawu2 mhlambe ngizwe nawe ukuthi wena uzosho mhlambe into ecishe ifane nento ayishilo yena. uAphiwe uveza ukuthi njengamanje anisekho ndawonye and now uqinisekisile kuthena nathi sibhalele ukuthi anisekho ndawonye noAphiwe. Ithini into yeni kahle kahle? Ube umuntu onjani kade sasenawo? Ngiqale lapha nje ekuthenini bafo ekutheni athi asisekho ndawonye. Beqinisile lapho ngoba nami bengibhalile ukuthi yena umuntu esingasekho kwezothando kahle kahle. Sure. Ukuthi ngibhale ngenkinga enginayo njengamanje ukuhambeni kwesikhathi since naye sengithe ukuqhelelana naye. Noma ngingasamazi-ke yena ukuthi phela usephila empilweni. Kodwa ngesizathu noma ngento engithe ngayibona eyenza ukuthi ngibe nesiqiniseko ukuthi lento ingaye noma eyenza ukuthi ngize ngibhale ngize ngicela ukuthi naye abe khona ngoba ngiyazi vele bezonqaba bekuthiwa bekuyimina bengicelela yena sayidini. Ingakho ngize ngacela ukuthi ungcono ngazama ukuthi ongcono ngibhalele la ekhaya ngoba mhlawumbe ninayo indlela ebengangisiza ukuthi atholakale bese singixoxisana naye face to face. Azama ukuthi angisize kule nkinga enginayo ngoba nginesiqiniseko 100% sure ukuthi le nkinga enginayo idinga yena ngesizathu enginaso ngento futhi engayibona. Iyona nto leyo mina mfethu engingayisho kwelangisayini. So kahle kahle wena bafo you are just saying ukuthi njengoba umbizile la uAphiwe not ukuthi ufuna mhlawumbe ukumncenga niqale phansi nijole but ufuna akusize. Hayi lutho kwezothanda hayi. Right ngayo. Hayi ngiright. Ngiright ngiyayizamela lapha engizamela khona. Ukuthi isona sizathu esenza ukuthi ngimbize ngoba lapha engikhona manje ngokwempilo akusekho kahle kodwa hayi ukuthi izathu sokuthi ahambe. Ukuthi izathu sento yena ayazi ukuthi kuze kube nje kumina kwenzakalani ngoba uyazi. Yabo manje ngibonela ukuthi mangimbiza mina noma ngoba nasefonini bava ngisamthola. Sathola umuntu ongatholakala wasefonini wangazi noma wangibloka noma kwenzakalani noma washintsha inamba angimazi. Kodwa nje obe khona mhlawumbe mangizozwa nami namhlanje ngoba bese ngikwazi ukuthi ngibhalele nani ngitholele so nami okunye kwabo ezinye zeyimpendulo nginethemba ukuthi ngizoyithola kuyena namhlanje nami ngiphuze ezinye izibuzayo. Uyayibona lona ngoba nginemibuzo nami ngesizathu sokuthi kunoshintsho kumina engingalwazi ukuthi ngakube kahle kahle imthelela kangako ngakube kwenziwa yini. Kodwa yena unolwazi ngoba nami ngikhuluma ngento engayibona. Uyayibona efaka yena phakathi. So ingakho mina ngibhalile ngabhalela nina ngase ngiphatha yena ukuthi igama lakho ukuthi cala ningitholela yena kanje ngoba mina efonini bengingasamtholi. Ngoba nakulolu hlelo engangimbone kulona ngathi ngiyazama ngiyabhalela ngazi noma thathi ngazi ukuthi hamba kanjani iprocess yabo. Ngabathola. Okay, so khona uhlelo wambona kulona. Nabathi lolu hlelo yini iBlack Live. iBlack Live. Angazi noma nginganabani kodwa naba mfethu because ngifuna ukuba ne-ID. Isayidi nesizathu esenza ukuthi ngicela ukuzohlangana noAphiwe namhlanje noma ngicela ukuthi ningitholele yena sikwazi ukuthi sikhulume naye ngoba lento iyangihlupha mfethu. Angisawu impilo yami imile istakile. So okay ngincese nje mfethu ukungena emadevini ubona uAphiwe kwiBlack Live. Wenzani kwiBlack Live? Ukhuluma ngani leyo nto ikuaffecta kanjani? Mfethu kuningi ngane yakwethu kuningi laphana futhi nami ngangingalindele. Nanokuthi le nkinga le engikhala ngayo engithi nginayo inkinga isinesikhathi. Sekunesikhathi vele mina naye sathi ukuqhelelana. Sekunesikhathi
Shuthi lento ngokungakhulu ngokukhulu ungayinaki ngoba vele nami angena lo muntu lona mhlawumbe uthi uhamba inyanga noma uhamba bathandazi uyayibona leyo nto leyo sure leyo nto sengize nginakisiswa yini ngiyambona kulolu hlelo lolu le-Black Life le ngiyasho ukuthi hayi ngiyalingwa nami phela lo muntu ngoba phela mina ngisakwazi umthola efonini ngisakwazi angixhumana naye ko WhatsApp ngimthole indawo sure kusho ukuthi lapha evela kulolu hlelo naye wayenginkinga zakhe anazo kodwa kulezo nkinga lezo ziyangifaka mina ngoba mina ngagcina sengahlahle mina into engiletha la ngithola amachaphazelo ento ayaziyo ukuthi isuke lapha mina kangangitshela wahamba yena ngendlela yakhe ayahamba ngayo eyofuna usizo phela evela kulolu hlelo lolu ingoba nakhona kwakuyovezwa izinto thizeni ukuze akwazi ukuthi asizakale kodwa kuleyo nto yayimfaka mina kodwa akaze ayihluphe nami ngimhleki akaze ayihluphe mina ukuthi mhlawumbe azame ukuxhumana nami ngoba kuleyo nto leyo ayefuna usizo kuyona nami ngiyathinteka kuyona yena akasacabanga ukuthi mhlawumbe njengoba sike sazwana naye mhlawumbe nami ngingenza ngibe nenkinga ngale nkinga efanayo naye uyayibo manje sengiyambona kulolu hlelo lolu mangimbona ayichaze lento kusho ukuthi ngazi umuntu wakhe kusho ukuthi bafo khona umuntu abezwana naye uyayibona indaba kunomuntu abezwana naye insizwa ayifanele kusho ukuthi lo insizwa yakwabo nayo yamsebenza ngendlela emsebenza nayo kusho ukuthi naye imhluphe lento ngaleso sikhathi mina ngisanayo ngalesikhathi lensizwa isimsebenzile base beba nezinkinga bahlukana lento yena lento ayemsebenze ngayo imhluphe lento uyangifihlela athule nje ngasho lutho kodwa lento lena khambamba isikhathi uzegcina nathi size sihlukana uyabo ngezathu ezithize ke ngeke ngize ngayidalula size sigcine sihlukana mahlukana ihambele yena lento yakhe uyabo uyazi ukuthi wafa komuntu into thizeni kodwa futhi uyazi ukuthi emva kokuthi kade fawwe lo muntu into thizeni waphinde wathandana nomuntu akasacabanga ukuthi yazi ngenzeka lo muntu lo ekade ngithandana naye mhlawumbe imthintile lento awuthi ke ngixhumane naye ngizwe ukuthi empilweni yakhe ihamba kanjani sure uyabo manje mase ngiyiqhathanisa lento ngoba lapha nawe ngathi beyinyangeni angazi inyanga thizeni kanjani njani kunento ebimhlupha naye njengoba afakwa ilensizwa nje into yamfaka yona manje ufuna usizo lokuthi alashwe lento uyayibona indaba ngapha nami mangithi ngiyaqhathanisa nginenkinga ecishe ifane neyakhe uyabo ngoba into ebingenza ukuthi ngithule eyenza ukuthi ngibe nesiqiniseko ukuthi ngize ngithi uyena kulabantu esengeke ngazwana nabo ngoba ngiqale lento lena njengoba ngithi bengingayinaki kulabantu ebengizwana nabo baningi abantu esengingazwana nabo sabe salalana nabo uyayibona indaba manje bekunzima ukuthi ngathi kulawo mantombazane ngizothi yini ngoba bese ngiyibona lento ukuthi lento akusesiyona nje into encane ngiyabona ukuthi lento le inkulu ijulile into elami mina ngaphakathi manje bekunzima ukuthi wonke lamantombazane ngiwabuza ukuthi kwenzakalani enzeni noma ahambe inyanga noma enzani into eyenza ukuthi ngithole isiqiniseko ngoba sengimbonile u-Aphiwe sengimbona kulo hlelo eyokhuluma ngenkinga kanje okay kanti mangithi ngiqhathanisa isikhathi futhi ngiyabona ukuthi iyacorresponda lento okay so isona sizathu esenza ukuthi ngifethu ngize ngibhalele la ngicela ukuthi ngitholele yena ngifuna kahle kahle azami ukungisiza ukuze ngiyothola usizo nami ngoba impilo yami imila ngisakwazi ukulala kwasebusuku ngazi noma ngathi ngilalwa zilwane mfethu noma kwenzakalani ngoba yaqala yenzeka lento iy'nsukwana ngetsho mhlawumbe ingabe inyongo ingabe yini kodwa manje ngiyayibona kwabantu kwamuntu engithi ngizwana naye-ke manje akusapheli naneviki sizwana ngemali nomsebenzi nje nomsebenzi engithi ngiyawenza ngoba ngenza lo msebenzi lo bafolo DJ uyahambisana-ke umsebenzi kanjani uyayibona indaba so isona sizathu ke mfethu lesi esingenza ukuthi ngize ngicele ukuthi ngingenelele nami ngifake isandla ngifuna nje angiphe usizo lokuthi ngikwazi ukulungisa le nkinga yami eseqhubeka-ke nempilo yakhe-ke okay ngixolise futhi ukungena mfethu ngiyakuzwa ukuthi unenkinga wazi iy'lwane kanjani but I want you to be specific ngoba manje sikwi-public khona nomuntu obukayo ezoba ne-understanding ukuthi kwenzakalani yini inkinga yakho kahle kahle uhlushwa iy'lwane ziyakukinya uhlushwa iy'lwane kwenzakalani kahle kahle because usukuvezile ukuthi kuney'lwane ezikuhluphayo iy'lwane kanjani osichazele mfethu ngilalwa zilwane mfethu angisaphumuli
now and then usuku nemini ngidlalwa zilwane futhi kusekuseni ngemanzi ngisho nomtsinsila lona uconsa mfethu angazi kwenzakalani ngidlalwa zilwane manje ingakho kongicelile ukuthi ungicelele uningizele usisi la akwazi lapho ukuthi angilekelele ngikwazi ukuthi nami ngiye kulo muntu lo athi usizo kuyena ngoba phela akayedwa kulento. So uma uthi ulalwa yizilwane like sexual intercourse ziyakulala uyezwa ukuthi mhlambe kuba sengathi wenza ucansi nomunye umuntu but wena zikwenza ngemumva yilokho mfethu ngize ngithuke kwesisikhathi ebusuku ngazi ukuthi ngiyacindezeleka yayizwa lonto ngize ngithuke ngixhume ngize ngiqwashe kwesisikhathi uyayibona lento lena inokungenza futhi ngiqala ngalezi zikhathi lezi zabo 12 ebusuku ngoba kwesikhathi ngiye ngithi senginokulala mfethu ngiphuze ngisho ubhiya into ebengingayenza ngoba lento iyangidla iyangishaya angazi ukuthi ngampela bengizothini ngoba phela lo muntu bengingasamtholi angazi ukuthi ngampela bengizothini manje ngibone kuwena isisombululo ukuthi ningitholele. Okay, so mfethu mengabe ulalwa zilwane like into oyifilayo ukuthi naso ke siyangenza manje noma ubona ngoba usumanzi ukuthi sekunjalo? Hayi lokho ukuthi ngisizwe straight bafa angabe nginamanga yikho nje ukuthi kwesisikhathi ngithuke noma kwesisikhathi kusekuseni sengimanzi umtsinselo usumanzi usuconsa vele ngidideke ukuthi kwenzakalani lento futhi singishaya izikhathi ilandelana mangabe usisi ngimbona lapha kulolu hlelo ngambona khona isiyahlangana lento futhi nazi lento lapha engayithatha khona yabo. So umeke ukuthi lento yenzeka yenzeka kuwena wedwa ayikuhluphi mengabe mhlawumbe unopartner wakho noma nomuntu othandana naye into nje ekwenzeka eyenzeka kuwena like mfethu njoba ngisho ngane yakwethu ukuthi lento isiwumthelela ngisho nakubantu laba engithi ngiyazama njengamanje nabe engithi ngiyazama ukuthi ngiqhubekele phambili nempilo nabo yabo ngoba lento lena kwabona isibenza ukuthi ngibe nesinyama kubona akasanqanqeli umuntu uvuke ekseni esenye into esekwesekwe inkubiko esenenye imuthi silale right mangithi ngiyavuka futhi ekseni still lento yenzeka engekho lo muntu ekhona ngivuka nje ngemanzi ngiyacona. Hey mfethu manje mengabe unaye asithi mhlambe nebusiness inkonzo yasekamereni nomuntu so the time usuchama mhlambe uyachama phambili nangemumva kwenzeke the very same thing. But lo mbuzo wakhe angisawuqondi ke manje. No, I want to understand mfethu because angithi uvuka uconza. Cha lapho ngilinde ukuthi mina mfethu uzongiphi isisombululo. Masubuza ukuthi mangabe mfethu ngani ngiyasho mfethu ukuthi ena mangabe nginomuntu ngabe kukhona noma akekho mangabe nje nginomuntu lo muntu lo enginaye ngiba nalenkinga kusekuseni manje angazi ke sezomalalana sengene ngapi ngoba phela akazi ngisho ukuthi lento ngingenza mangilalana naye ngiyasho ukuthi manginaye embedeni hayi no kulungile mfethu ngiyakuzwa mhlambe aphiwe naye uzoliveze lakhe iside sizwe ukuthi yonke lento into ayaziyo yini dadewethu ngithemba ukuthi uzongisiza ngempela nale likhaya ijongo lapha ukuthi hayi no selithola isikhathi eside likhuluma nje alisenazi izinqa iphelile. Angazi ngempela yazi kuba bengazi ukuthi ungizele lento ngabangizanga ngapha abantu uzongimoshela isikhathi angeke emsebenzini ngithi uzongibizela into emaka phela wena uyazi lento engikhuluma ngayo angazi ukhuluma ngani awuyazi lento engikhuluma ngayo wena akazi uvele lapha na ko black light wake wangibona uhamba inyanga lapha wake wangibona mina nenyanga so ngibona mina ngihamba inyanga ngakubona phela kulo liyahle wake wangibona actually awubona ngakubona kulo liyahle uwena nje lo awuzongizubone kahle actually nginewele ungazongenza isilimo futhi nginewele mina wangibona ke ngikhuluma ngenyanga lalela wesisi wangibona ngenyanga lalela ngitshela into ongayazi lapho ngitshela ukuthi njoba mina ngicela ukuthi uze la lapho ngifuna ukubuyelana nawe ngisengiright ngawe kusho bani uthi mina ufuna sibuyelane kusho bani okasiso kusho bani nami ngiright ngawe nempilo yakho mina into ebiyenza ukuthi into ezongihlanganisa nawe ngifuna lalela into ebiyenza ukuthi ngize ngithi mina kubafo bengikulandelela ngikufonela lokho kuzama ukukufonela hayi ngoba mina bengizama ukuthi mhlawumbe ngifuna ukuthi ngikuncenge ngisakuthanda yini oyifuna kumina vele ngifuna ungisize ngalento le mina ngingakusiza ngani ngoba wena ngiyakubona kulo liyahlela ukuthi indlela ochaza ngayo lapha njoba waya kuliyanyanga waya kuyona le nkinga ngiyabona ukuthi ngayithatha kuwena
mina ngingakusiza ngani ngilalwa zilwane ngingenaphi mina ngingenaphi uthelo zilwane zilethwe yimini izilwane lezo ngalala nawe phela kuzo zonke wonke lamantombazane lo ohlezi ulala nawe wena indaba ungabizi wona waqanyelwa yimina nje kuphela amantombazane engilala na wena nje wena kubhizi nama-slay weekend ne-weekend wena ubhizi nje ubhizi namantombazane afaka osheqe la manje waqanyelwa yimina mina ngedwa awabizi ngani bona angiyimisele uzoxabana nawe la mina yezo uzofunani pho kumina ngizozama ukuthi angishongo wena uthi masekuhlukani angifune nokuthi uzohlanganisa nawe yini pho ongibizele yona la kwi-TV yini ongibizele yona yima ngiyachaza nje ukuthi njengoba ngicela uba futhi angibizele wena inhloso yami ukuthi ngixhumane nawe ngikuchazele ngale nkinga bengithi namandla ufuna ukushintsha yazi ngendlela ngithi mina ngizozama ukuthi sikhulume nawe njengabantu abakhulile Nkosi yami mina ngingenaphi ukuthi lelo zilwane ngingenaphi safakwe mina siyachaza aphiwe nje ukuthi emva kokuthi phela ube nale yankinga wena njengoba ngakubona ohlelweni uchaza ngenkinga ukuthi umuntu wakho uthandana naye kwenzakalani emva kokuthi nami kade nginawe ngaleso sikhathi leso uyazi ngithi sikwahamba isikhathi sahlukana kodwa kusukela lapho mina akekho omunye umuntu wesifazane ngeke ngahlangana naye phela hawu wena awulindeleni wena wonke lamantombazane ohlezulana ubonzi nje alala nawe wena wonke lamantombazane ohlezulana ucathi wena alala nawe wedwa wena amantombazane awathwala lapha emaklabhini lalela phela ucathi alala nawe wedwa manje awulindeleni ukuthi uzoba right lalela ungazongitshena awulinde ukuthi uzoba right ukuthi ugule izifo zingakele emhlabeni yima ungazongeslip uyawazi umsebenzi engiwenzayo ngithi ngiyabazi ukuthi umsebenzi wabantu ngiyadj uyawazi naku nje usebenza namantombazane awasebenza nawo amantombazane awasebenza nawo mina ngiwasebenza umnuku awasebenza amantombazane ngiyabuza nje ukuthi yini ekhalisayo ayikho into engikhalisa ukuthi umoshela isikhathi wanginyanyisa umoshela isikhathi wena umoshela isikhathi sami nje engisizela uyangimoshela isikhathi uyanginyanyisa shem yo hayi ngathi nganyanya ayikho into ekhuluma yonke engilethele yona la yonke engilethele yona la mfethu la sokhuluma kahle silungisa izinto la uzobukisa ngami manje awabizi ngani wona awabizi ngani baqanyelwe yimina ingakho besazoyilala bayihlale bayishize kulungile phela kulungile ngakshiyela le as long as ingasiyona wena hayi uthanda ukulawula kakhulu wena aphiwe ayikho into kuyona yonke lento esho ubafo ngempela wena usamile ekutheni awuyazi lento akhuluma ngayo wena ukazi ube ku-black life wena ngeke ngisho ukuthi angiyazi uyayazi wenza mina ngcothule suka ayikho into angeke ngisho ukuthi angiyazi ngiyayazi ukuthi wena onginyanyisayo nje iyangicika lento angibizele yona le iyanginyanyisa ngiyayazi futhi okay if kuwukuthi uyayazi mhlambe awubekele mina esithombeni ukuthi kwenzakalani because uyamanje ngilost ubafo uyasho ukuthi usenkingeni njengamanje umthinsela wakhe uphelile mhlawumbe umanzi kuyimanje uyalayeka nawe musukuhlekisa ngama uyalayeka musukuthatha inkinga yami uyalayeka ngalesikhuphu sentombi bafo ngilinda ukuthi kube wona uyalayeka bafo ngizama ukukusiza nje ngizama ukukusiza ngani ulalwa zilwane mfethu and akumphathi kahle manje usizwa izigora lezi ngizokunqubuza manje bafo ngicela ungilinde bazongikhulumela udoti ngicela ungilinde mfethu Yambuza ke ngithu ngiyathuka unamagama ahleze ngitshena wona ngilawo masephuzi mina ngeke ngizwe ngawo unamagama ahleze ngibiza ngawo mina ngeke ngizwe ngawo ngitshela bafutha ufuna usiza ngani yebo mfethu ngiyalidinga usizo kodwa phela manje ngeke ngigitshele umuntu esifazane modinga usizo mfethu uyazehlisa khona kade bafo ngizama ukuzehlisa manje umuntu uma wenza isilima ngeke phela ungacasuki lo muntu meke ukuthi uyahamba manje engasinikezile lento oyifunayo uzothini njengoba ungafuni ukwehlika bethu thina la thina siwopopa ibakha simthobele simuze ukuthi uthini sibone ukuthi siyalithola lo sizo yabo aphiwe ithini indaba mfethu ufunani kuma-TV wena nezinyanga emva kwaloko ujole nabantu basale balalwe yizilwane babe manzi emthinsini so buti istory samba nje ekhaya kwakunomuntu ohlala ngasekhaya okay so lo baba lo wenesithembu unemali so ekhaya wehleze ilethi imali khona bamthanda ekhaya manje ekhaya bayefisa ukuthi ngishade nalomuntu lo ukuze yabo ezohleze lethi imali kube nje nobudlelwano obu-right khona siyavuma so mina Ngcothule siyavuma sekhuluma mina hayi ade kuphikwa la so bafa simnikeze ithuba mfethu asimnikeze ithuba
So manje ke ekhaya ke ngomunye unyaka nje ngagula kakhulu ukuthi ngathi ngalala phansi embhedeni ngalala phansi ngakwazi ukunyakaza nje ngayise enyangeni mabe ngesenyangeni ekhaya sibahamba naye ubaba lo mina angazi sibamba nobaba lo so mayefika khona ngiyise phela kulo baba lo ngithi yena baba ngiyoqeda kodwa ukhuluma ubonile aphiwe kwesigadi ukhuluma wena umnikeze kanjani ithuba hayi ngicela simnikeze umfazi yabazi umfazi bani umfazi manje phethe into yenzayo ngizomubuza mjwayela azulindeni sikoda nawo kahle kancane nake ngizomfazi qoqoke icathulo akithi yezwa uzongibiza ngomfazi ngindoda mina so bhuti mabe jwayela kahle mabe ngisa khona ke bafika bayongicupha khona bangicupha ukuthi ngihlukane nalo umuntu ethandana naye yes lo engizile lapha kwishow leya engithi ngihlukane naye and then okay sahlona njalo ke sashada kwamnandi emva lokho ke ubhuti lo useyangibiza kwishow leyana ukuthi ena uzoconfessa naye ukuthi kunento emlalayo lo emuva wela nami kunento emlalayo lento eyenzeka kubaba uyazi ulokho ezenza into engazi lana ilungile mfethu ngizama ukukutholela isolution lana okay so maybe okay bangibiza ke khona ekhaya ngababuza ukuthi ngaxoxosisi wami mabe ngitshosisi wami washo yena wangihlebela ke ukuthi ngasikhathi ngigula mina bangicupha ukuthi ngihlukane nalona ngibuyele kubaba lo awungitsheni ngani mina yonke leyo nto awungibikeli ngani baba ukuthi nami ngizami phela mfethu isikhathi lapho sengisixakekile ubuhlungu enginabo mfethu ngiyafisa ngabe yayizwa lento engizwayo yini ebinzima ukuthi angichazele lento angichazela yona mfethu ngicela uhlale kahle ulalele yabona nje hayi khuluma sisi so uzoze uphazamiseke manje ngoba ubaba lokho ebhizi ekhuluma usisi wakho uyakuhlebela ke manje ukuthi wenziwani uyakuhlebela ke ukuthi ngenziwani ngase ngahamba okay ngisaxabana ke ekhaya ngaconfessa nakhona ekhaya saxabana ngahamba ke mina ngayohlala ngedwa ngasuka ekhaya ngahlala ngedwa abangazi kuzo imali sihlala ngahlala ngedwa ngaya ke enyangeni leyo mabefika lapha okay lapha kushow ke sanikeza ithuba lethu ukuthi ayozwa ubhuti ukuthi ngempela ayisenzekile leyanto kwabo ukuthi yebo vele ayisenzeki sekuphilile so khona umuntu owanisiza ukuthi ingabe isenzeka kuyena yebo mhlambe ungakwazi ukuthi usilekelele naye angeke ngicela ukubuza ke mina kuyena aphi never bhuti no esehambe imigudu engaka indlela engaka azi ukuthi nami wakwadibana sasadibana salalana mina uke wangicabangela ukuthi lezi zinto zakho lezo nawe bezikuhlupha ukuthi mhlawumbe nami ngabe ngezangihlupha ngeke wayixaka ngeke wacabanga lokho ebeleni ngona ke imali lehlezi uyicabanga bengazi ukuthi nakona kuyenzeka imali lehlezi uyicabanga ngoba phela kudume imali la ekhanda lakho ayinto into bengawenzeli yona ngakuyekela ukukhuluma kakhulu ini awungenzela ini khuluma kakhulu wena awungenzela ini ufuna ungigibele ekhaya yini awungenzela wena ubudla mina ugqoka mina akwazi wangitshela grocer 300 lezi agcina kuthengelezo grocer 300 ngathi ngiyawangondla wena ngicela ungadeleli manje yabo sekukwarathu ukuthi sithole isolution yokusizakala ukuthi ufuna ukuncengwa mfethu usizo lakhe ngiyalidinga lungile phela usizo lakhe ngiyalidinga kodwa manje ufuna angeke khase ngamadolo la phansi bhuti ukuthi awazi ukuthi lo enemali oyiphakeme kabi engakanothi ngiyini engakothola umsebenzi wakhe kwakuyimina ohlele ewevuka naye wawuthola umsebenzi akabhizi webhizi nama-slay queen namantombazane nafaka lama-wifi ngangizofocusa kanjani ngoba uyangibalela ngisho sithi sifuna ukuyijabulisa siyayithokozisa endlini awungibalela namhlanje ndisengathi ngangeke phela ngingabali kule msebenzi engiyenzayo mina abantu besifazane bayo abanye babo abantu engangisuke ngizwana nabo kwenzekeke nje sigcine silalana hayi ngoba uzipha uvaleki uzipha uvaleki uyabalelana wena une-timetable uzipha une-timetable angithi wena kuyakho inkomo uyabalelana ukuthi namhlanje ngiyathola kusasa ngitholi nini ngiyathola kwakuzomele ngenze njani mina engikucelayo sisi ukuthi mhlawumbe ungakwazi nokusinikeza ithuba sihambise ubafo lapho wasizakala khona your then boyfriend
ukuze akaze kwangenza kodwa ngineshow mfethu akukho mnandi ukuvuka umanzi akukho mnandi mfethu futhi awuthule wena uyazi wena yo angithi angibona lo muntu wesifazane uyalayeka lo muntu wesifazane right into engamyekela yona yilokhu ukukhuluma kwakhe ayikho into ebengamenzeli yona ayikho into ebengamenzeli yona uyazi naye ayikho into ukhuluma kakhulu wenza kahle wenza kabi uhleze khuluma njalo lo akangikhumbula udanke wakhe lo alikho nje ngelilodwa ilanga ethi cha umuntu wami namhlanje hayi kanje nje ngiyabonga kulungile mfethu vela awusamfuni hayi bafala vele nami nkosiyami awufuni ngifuna ukuthi angisizakale mfethu lana nje mina ngafuna wena kahle ngiyacela ngicela isisombululo ngesalento ngikwazi ukuthi mfethu nami ngiqhubele phambili nempilo yami istakile imini ileyo nto esiyicelayo aphiwe bezoyeka njengoba ngilisicefe bakithi manje awufuni ngempela thinta kuliphi ngebhathini awufuni ngempela uphinde umbone impilo bezoyeka njengoba ngilisicefe okay uaphiwe she is willing to help you only if ngeke uphinde umhluphe empilweni hayi vele bafube kuyilokhu kuphela lolu usizo nje ngilicelayo kuyena ngokuthi angicele ngikwazi ukulungisa lento nami ngibe umuntu njengabanye abantu ngifane nezinye izingane ngijabule njengezinye izingane kuphela iyona into engicela kuyena ukuthi usenobani manje ujola nobani angingena akusena ndaba yami leyo nami ngifuna ukulungisa izinto zami ngikwazi ukuqhubela phambili nempilo naye aqhubele phambili nempilo yakhe uyezwa aphiwe leyo nto kuphela engidinga asifune wena sifune ma-love back sifuna nje usizo ukuthi wenza kanjani wena ukuze usizakale kuphela siyacela uzokwazi ukuthi usilekelele si-serious lana mfethu uzokwazi ngempela yebo ngizokwazi mfethu danke siyabonga ngizokuphelezela iyona nto ebengiyidinga nje leyo kuphela ngaba yikho yonke le ngxabano kube mfethu sithe siqala nje sakhuluma kanje njengabantu abadala abanengqondo kube sithe siqala nje siqala lenkulumo njengoba mina bengicelile ukuthi ungisiza nje wafika walalela isitori sami wayivuma into ayaziyo angayivuma angayazi manje yena ubephika konke I know kulungile baba kodwa ngiyajabula ngoba mfethu usegcine vele seniyogcina ngokuhlanganiswa yimina awu kodwa angiboni ngibuyelana naye mfethu mina ukuthi nje sisizane ngalento efuna sisizane ngayo kuphelile I know uyabona ke mbukeli ukuthi episode yethu namhlanje ihambe kanjani ubafo usa right lapho bafo hayi mfethu ngoba uselikhiphile leli gama wena right umoja kodwa yo uqalile phela ngizosizakala mfethu mangabe sengithola usizo usuhlekisa ngami mfethu ngakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN sohlangana na ku-episode elandelayo sibone ukuthi sizobe siphethe indaba kabani ihamba kanjani futhi sithini uma ukuthi nawo nenkinga ezithinta umjolo email njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ongidinga is uDJ wakho MC noma ngifike emcimbini wakho email dlala matifana@gmail.com uma ukuthi udinga isiyaza media ukuthi qashisela amakhamera ifike izokwenzela ama live screening nawo yonke into ethinta ikhamera nanka ama details la ngaphansi ungakwazi ukuthi ubathinta hlangane ku-episode elandelayo siyabonga kakhulu ukubukela kwakho